Kanti lona-ke wayemsakazi wesiteshi esihamba phambili eNingizimu Afrika uKhozi FM Buthelezi wenza-ke isimemezelo sokuthi-ke uyaphinda-ke futhi-ke ucela labo abanefiso zokuthi-ke bangene kwezamabhizinisi noma kanjani-ke ngomhla ka-1 kuSeptemba kuwona-ke unyaka lona-ke ka-2024 uthi-ke uSibu Buthelezi uyababiza laphana-ke eThekwini lapho-ke athi-ke khona-ke uzobaqeqesha kulabo-ke abafisa ukuthi-ke bangene kuwona-ke umkhakha-ke lona-ke wezamabhizinisi. Makhumbula-ke ngaphambilini uSibu Buthelezi-ke waxoshwa emsakazweni uKhozi FM lapho-ke wayebekwa khona-ke amacala-ke aqondane nawenkohlakalo nokukhwabanisa-ke nemali eziyezanyamalala kwinkampani yakhe Abombuso Investment. Kodwa manje-ke uButhelezi uthi-ke futhi-ke usazophinda futhi-ke abe ne-workshop nase-Gauteng-ke kusuka-ke ngomhla ka-8 kuSeptemba kuwona-ke unyaka lona-ke ka-2024.